kulapho lonke Pastor Nglobe echaza amaphupho. Inamba yami isesengoba uyimember ngoba noma uyanikela kwi-channel kuphela. From Monday to Friday from 9 to 5 on WhatsApp. Saturday angifonile, Sunday angifonile. Yindwe emakhosi awamakhubele sawona phasa. Friday umuza la comment section. Abechaza iphupha inyama inkukhu ese-KFC ebolile. Ngibonga sasiphendula. So asikhulume nje ngophupha udla inyama. Kuba inyama yenkukhu, yenkomo, yemvu, yenjayana, inyama ebolile lo balekile. So ngokujwayelekile uma kwenze uphupha udla inyama kuwupholo boma ibolile lusho ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele ukukhuleke noma uthole usizo lokuzelapha ngoba kade udligalwa futhi udliswa ke ngesichitho sangaphakathi noma ugalwa ngidliso ezoba isichitho sangaphakathi. Isililo 3 wangiphoqela ngokudla ubolile nokunukayo emphinjeni wangixesha ngesiphuzo ezibabayo. Amakhosi esibili chapter 4 verse 40 base bethululela abantu babake kwazi besala lokho kudla bakhala bathi we umuntu kaNkulunkulu kukhona ukufa ebhodweni babe ngesenakudla futhi idliso elizodla isichitho sangaphakathi. 2 kwabanye uma ungeyophupha udla inyama upholo iBhayibheli lusho ngenzeka ukuxwayisa ngesifo esingase siyeshe ngoba wathi nje abanye babephupha inyama ebolile kuze bashonelwe. Number 3 kwesinye isikhathi uma uphupha udla inyama kuba upholo iBhayibheli lusho ngenzeka umuntu osuke ezolahlekelwa utho noma izomshlola umklamo okanye amathuba amahle ngenxa yokungawaphuthumi lawo mathuba kubasemsebenzini ngesikhathi noma ukuthi kunesikhathi. Exodus 16 verse 19 uMose wayethi kubo makungashiywa lutho ukho umuntu aze kuze kuse kodwa abamlalelanga uMose abanye kubo bashiya okunye kwaze kwasa kwazala izimpethu kwanuka uMose wabathuthelela. Number 4 ngenza ukuthi ukuphuza inyama kupholo iBhayibheli lusho ngenzeka ubhekene nesimo esibi sokuswela noma ukudonsa kanzima njengakwezimali. Izakha 17 verse 1 longcono kugelisa inkolomile olambisana nokuthula. Kanti Joshua 9 verse 5 isinkwa sonke somphako wabo sashumile sikhundile so siyabonga kulo sibala kudla inyama ebolile. Kodwa kunye kusebenza uchochi njengoba kunyama yase-KFC ngoba uNkulunkulu wakho noma idala zakho ziyakukhombisa inyama yelapha ayinayo impilo futhi inyama engcolile yabo ngoba ngenze ukukhuliswa ukuthi wena hlukana ukudla inyama yase-KFC ngoba inokungcola ayihlambulukile for wena umzimba wakho. Yabona omunye angaphupha edla inyama Nando's kuyona ebolile bafuna ukuyile yabona iy'thelo zakho lo mkhulu wakho. Siyabonga.